어떤 말해봐 어떻게. 1, 2, 3. Hello, hello, yena ngicela ungilinde. Angizwanga. Akusenani, bengicela nje ukukuphelezela. No, angiyindawo, khuluma lokho ofuna ukukhuluma manje. Sisi, usho manje sisi. Yes, now. Ha wena mfana manje. Yabona lo jiqi namasi uyangonela. Nakho ukubuya. So manje kumele ivede uyangala ngempela. After zonke lezi zinto esedlule kuzo, usukhethe ukungala namhlanje. Mana lihle mfethu, mana mani. Ish, ish. Kahle kahle lihle. Mina nje bengingakuthandi mfethu. Hhayi ukuthini. Bengichitha nje isikhathi nawe. Mmeli uyazizwa kahle ukuthi uthini? Mmeli, ngicela ungayenzi lento ocabangayo. Lihle. Ngicabanga ukuthi okwakuhlanganisile kumele kuhlukanise mina. Angisayishayile mina. Hawu Mmeli, manje uthini ngemizwa yami? Lihle. Ngicela Nkosi yami, sacela ungidedele ngiphume kwakho inhliziyo. Mina nawe uyazi ukuthi sekuphelile, angisayishayile ngawe. Ngirayidi ngawe manje. Uyinjazi wena. Mana mana mana. Uyinjazi wena. Hey mana lihle mani. Hey lihle mani. Ngiyasho ukuthi angisafuni lutho ezongihlanganisa nawe. Kahle kahle into ezongihlanganisa namantombazana ngisayifuni. Ngikhathele uwe lihle, cela ungiyeke. Yazi futhi mina ngazi. Lo wathi nje akuthandane kuthandane, ngazi kuthandanayo. Ngoba la ekugcineni siphinde sikhalisane sodwa futhi. Mmeli, nami ngiyaxolisa ukudlala ngawe. Kodwa ngicabanga ukukhulula. Mhlawumbe khona okuzokukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Ungikhonzele kweyakho inhliziyo. Hayi ngiyabonga. Ngiyamthatha, ngihamba naye, ngihamba naye. Ngiyamthatha, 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 hamba naye, ngihamba naye. Ngaze ngayithanda naye indoda izigcwele iyaphuphuma. I'm in love with you, so much in love with you, yeah. Uthi ngifuna ekhaya bakwazi, yebo ngifuna abazali bakwazi. I'm in love with you, so much in love. Inja yami, ngiyazi lokho engizokusho ngeke ukuphathe kahle futhi angeke ukuzwisise kahle. Kodwa ngathi usheshe waliphosa ithawula kule ngane. Lo ungitshela ngale ngane le fethu awukahle fethu yokunyanga le ngane uphume nje ndoda. Kumele mfethu, ubuyithanda leya ngane. Manje fethu usho ukuthi mina bengingashela ingane engingayithandi. Hayi baba, come on baba, come on. Kuse mfethu, khona lesisho lesifethu esithi into yakho uyazakhela. Ungafiki uyiqala into bese uyishiya kanjalo. Sisale usuyilungisa usangayithola le ngane. Manje wena fethu dance awusho unayo intombi vele. Ustanshini unayo yini kahle kahle? Okusala engikushilo mfethu ngizwile. Hey, anayo ngidlalo lo mfana lo. Manje lento ongitshela yona uthi ngenzeni? Angithi yikho-ke lokho engikuzele la. Ngithunywe nombuso ukuthi soxolisa. Yazi nina niyabusa. Hhayi kodwa-ke ngixolele mina kodwa akusimi ngedwa enimonile. Manje uma uthi akusuwe wedwa esikoleni, uchaza ukuthini mina sakutholi kahle. Hhayi ngizokubona-ke mina nginaso isikhathi sokukhuluma njengamanje. Okay, wo ungaqala uhambe. Ungibambelana. Manje uma ucabanga uzoshaya ulalushi. Kodwa kusosala kahle. Uma ngikutshela nje mama ngizokushada. Sesihlukene-ke noLihle, uyajabula? Njani kumele uyaphila. Manje awusho-ke ungihlukane kanjani vele noLihle? Hayi cha, nami ngiyaphila. Uright kodwa wena. Awusizile wakwaLulihle ayisilima shem. Uthatho wena, usuyayazi inhliziyo yami wena, eh? Uyabazi ubungozi ongifake kubo ngokungihlukanisa noLihle. Eh? Hayi cha ngokuhlukana nentombazane sukwenza ihabu sukubona kuyingozi. Awukahle Thato, awukahle Thato. ULihle mina bengimthanda yebo. Kodwa bengeke ngimxolele kuleli phutha lenzile. Awu kanti sengiyahlanya yani mina. Hayi boys kakho that's why le rap uvele yafanela wena. He. Hayi cha barapele ke lezo. Hayi inkundla isakuvuma. Hayi sakhe isicoco. Go girl. Hayi. Hey, kanti muhle kanje kanti. Hey cha umuhle. Look at you. Phuma nathi manje. Angeke ngilokhu ngibukana nawe ungithethisa.